Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you using an symbol. I know turning a symbol. Lo part 1 of hundreds or 2 or 200 because sisazokhuluma ngalesi show. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Into eyenza ukuthi kungene uthando nesithembu, usibindi uqala isithembu. Ngala uthando nesithembu, isithembu sesikhona sabazali. Nayi-ke into esizoyixoxa u-Amahle ngokulwela indoda. Pick me behavior. Abantu abenza ukuthi u-Amahle deactivate her social media account. Ziwu-3 into esikhuluma ngazo. U-Amahle elwela indoda, ukususa i-account yakhe ku-social media, abantu abenze lokho. Kune-live video or i-video ongayithola ku-TikTok manje. Ngicabanga kanjalo. Beku-aunt ka-Amahle kule live video, emva kwakhe khona u-Amahle. So ngoba u-Amahle ula kwizingane zesithembu kule TV show, ku-comment section sekugcwala ama-comment akhuluma ngo-Amahle noSibindi. U-Amahle uzwakala ephendula ngokuthi, hey, abanye bagxeka uSibindi, oqala uSibindi akaphuzi. Angithi uyadefenda. Abanye bagxeka uSibindi kodwa bajola noSikhotheni namadoda abashayayo. Yena-ke ukhuluma kabi nalabo abambuza imibuzo ngoba edefenda uSibindi. USibindi uwubani ku-Amahle? Yilo mfana kaMsileki ohambe wayovela kubo noma wafike walobola. Why u-Amahle umkhulumela ngoba usathandana naye? Umkhulumela ngoba mhlampe uyena future husband wakhe. Kwathiwani-ke ku-social media, hayibo, Amahle kanti uyakwazi ukukhuluma, ukhulumela umfana. Hawu, kanti njani le ngane? Yes, kuyathusa. Yabo, kuyathusa ngempela. Kodwa futhi lento iwu-50-50, siyayi-understand ukuthi uyenzelani. Uyenziswa ukuthi usathandana noSibindi. Yikho ama-comments offender. Kodwa kule nto abuzwayo kuneqiniso phakathi because iyona emenza ukuthi athe ukuthela. Uphendula ngale ndlela aphendula ngayo ngoba bayam-offenda laba abakhomentayo. Okay. Laba abakhomentayo-ke bebuza imibuzo, yena waphendula ngokudefenda uSibindi. Into emfake kwiposition yokudefenda ukuthi uSibindi lo athandana naye nathi siyambuka. Abantu bamgxeka ngoba khona izinto abazibukile ngoSibindi. Yena-ke uphathwa kwabi lokho ngoba ethandana noSibindi, okusho ukuthi uyajajeka. Ekujajekeni-ke kwakhe uphendula nge-enga. Nale enga futhi yaze yamenza ukuthi a-deactivate social media account yakhe ngoba uthi akakwazi ukumela ukushisa. 2, abantu-ke laba bathi le ngane iyakhuluma kanti hawu waze wangasihloniphi kanti unjani lo mntwana. Ngicela ukutshela ukuthi labo bantu namhlanje after episode yokugcina yezingane zesithembu bakhuluma amazwi afanayo naka-Amahle. Bathini? Hawu, nimtshetshela uSibindi ngoba nani omabenu bahlala emanyaleni, nani omabenu bakade babekezela. Why nikhuluma ngoSibindi? Because nani nibhitha obaba bengane banishi. Akusiyona into eyodwa lena guys. Angithi sebemlabelile lo u-Amahle ukuthi uyi-pick me. Sikhuluma ngathi uku-pick me. Ulebelwa amanye ama-pick me ngoba if uthi lento eyenziwe u-Amahle ibona u-pick me, nawe nje wenza yona manje. Umehluko-ke wena uyenzela egameni kaTirelo because ufuna ama-comment ashiwo abantu abe mindful ngoba sekukhulunywa ngoTirelo. Angilwi no-Amahle noTirelo, kodwa lento esikhulumayo iyenza ukuthi siyiqhathanise kanje. U-Amahle ukhiphe amagama ukuthi abanye bathandana noSikhotheni. After episode yokugcina yezingane zesithembu, abanye bashinto efanayo njengalesho u-Amahle. Ngobani? Bafuna kungasabuzwa imibuzo ukuthi hayibo, lento siyenziwe uSibindi kanti bekunjani. Bafuna kungasabuzwa imibuzo ukuthi kanti akushiwo ngona ukuthi akondli. Angithi nabo sebeyama-pick me because bona bafuna ukuzovala imibuzo njengoba kwenzekile ku-Amahle. U-Amahle bebuza ukuthi kodwa uSibindi ikhona yini into ethembisayo. Uyabo,
ubuzwa kuphi? Kwi-live video ye-anti wakhe. Wathi yena kuyamcasula ukuthi kwale live video akusiye yakhe kodwa sekukhulunywa ngaye. Waye abantu belokho begxeka uSibindi abalazi iside laSibindi. Abantu iside laSibindi abalaziyo ile TV show. Abantu futhi izinto abayiquestionayo izinto ezikhonjiswa i-TV show ngoba asizuyeka ukukhuluma ngayo, sorry kuleyo ndawo. Manje-ke ekubeni upick me nayo into esiqhamuka nayo. U-Amahle leyanto ade yenza iyona pick me behavior. Angithi kushiwo njalo nami ngisafunda ukuthi i-pick me yini kahle kahle. Kodwa u-50% or 80 or 60% wabantu ababuke i-TV show izingane zesithembu baphinde balandela uAmahle noTirelo, laba asebedefenda uTirelo noSibindi noma abadefenda uSibindi bakhuluma exact words ka-Amahle ukuthi anikwazi ukukhuluma kakhulu nani nibhitha, anikwazi ukukhuluma kakhulu nasho uBaby Daddy, anikwazi ukukhuluma kakhulu because omabeni. Wena uyafana nje nalengane, umqondo wodwa lo, amagama afana ncama shi, same WhatsApp group. Size-ke la koma because senikhulume ngomama-ke bethu. Ngicela ukuyiphendula leyo ndawo ngikutshela ukuthi konakalaphi. Mhlampe-ke yabona abazali isithando sami kunesizathu sokuthi kithi belokhu bethi nifunde. Abalitholanga lona ithuba elifana bona abalitholanga ithuba elifana nelethu. Why? Kudala mangibalela le bantu abadala bekhuluma nogogo engeke ngibezwe bexoxa, bebengayiqhakambisa abantu abadala into yokuthi ingane yontombazane ibalekile. Even isikole bekunento yokuthi kudala, because angizosuthinte omama bona-ke abekho-ke abayibukile TV show, and iningi laba ngisho njalo futhi uma beyibuka le TV show angikholwa ukuthi khona umama ongabe hamba isonto, ongabe khona namasiko, ongabe njani ongathi ngahalela ingane yami ukuthi yenze lento because eyibuka iyinto enhle. Bengekho-ke nangu-fix okuchazayo ke lento le othi wena iyona mhlawumbe ezokwenza ukuthi sithule ngoba uthi oma bethu lincane kakhulu iphesenti kubona abafundisiwe into yokubaluleka ezomuntu wesifazane. Ingcindezi bona yinto abenze bayamukela, yashunyayelwa lento ngoba isuka kogogo bona kube ukuthi nabo into yabo nje lento ye-traditional wife or traditional woman ngendlela yakudala. Ngoba-ke omama bafundiswe wogogo futhi bayibona lento ngenxa yokuthi yinto ebiyenziwa ibe normal, abayibonanga izinto ezironke ezenzeke kubo nabephila ngaphansi kwazo. Ngoba ngathini, uyabona into yobugebengu uma elokishini kuphilwa ngobugebengu, akube into esabisayo ngoba nakamakhelwane kunobugebengu nalapha kunobugebengu, into yakhona. Kodwa mase kufika umehluko ovezayo ukuthi kahle kule environment ku-toxic. Yingakho-ke thina siba vocal ngobani, siyabona ukuthi hey akuyona le, ayidumi nje kanje mayizohamba, le akuyona. Ngoba-ke thina sesikhona ilento eyenza abazali belokhu bethi fundani, nifunde iy'ngane zami, ngoba kunento asebeyibona ngathi ukuthi khona ezinye izinto ezingekho right. Uyabo, kuyinto nje engekho right, kusuke kudingeka loyo muntu oyedwa ozosho ukuthi hayi bo, lo moya niwuhogela la akusiwo umoya o-right. So ungathi-ke thina sikhuluma from ukuba bitterness, sikhuluma because oBaby Daddy bayahamba. Angisho ukuthi izathu zakho zi-wrong. Ukuhamba koBaby Daddy amadoda angekho right ngezenzo zabo akusho ukuthi into ekufanele yemukeleke leyo, akusho ukuthi into leyo ezokwenza ukuthi sise hawu kodwa Nkosi yami ngobani sikhuluma amanga. Angithi thina awethu amehla avulekile and akusho ukuthi siyawina 100%, aswini vele.
kule ngcindezi le efakwa kumuntu wesifazane ngobe umuntu wesifazane. Akwazi ukuthi ogogo, njengoba usho ukuthi ogogo benu noma wena babekezela ogogo ngoba usubonile ukuthi bona singababeka kwi-category yokuthi laba sizothi bekuyibona broken women. Ufika ugogo ubone ukuthi hey izinto eziningi because uyalalela phela into abayikhulumayo, ubone futhi ukuthi why isimo esibi bekhulume sakusincoma, ulalele futhi uma wakho naye ekhuluma into izwayo ukuthi ingcindezi nawe hayibo ningasithathi kanjalo. Kufika laphayana esontweni uzwe kuthiwa umuntu wesifazane uthi uyilalela yonke lento uthi hayibo umuntu lona kuyona irobhothi. Mase uthi ngoba sesikubone kwenziwa yingane ngoba nakho bevela ku-TV sezizothi hawu bakithi ake sishayeni ihlombe, cha sizobuza. Mase uthi wena sibhitha, mase uthi wena sinomona, mase ngithi mina inkinga yakho-ke yini? Uma siquestiona into vele questionable uthi umona, wena yini inkinga yakho? Ngoba lento iyangishaya iyangigankaza. Ngiyazi ukuthi sikhuluma nge-TV show, abantu baku-TV show sebephumile kuyo badila ne-reality yabo, kodwa manje masizoquestiona ukuthi wey'ngane nithini make kwathiwa izifo zocansi nithini? Ngoba phela manje izifo zocansi nathi safundiswa ngazo, and into embi la e-South Africa kuthiwa iphesenti liyaphezulu kwisandulela, kodwa i-information ikhona, and le information ikhona yenzela ukuthi isize thina sonke. Mase-ke siba nombuzo ukuthi maniya lapha nivula amehlo nithini, nikhuluma inkulumo ethini, musana ukukhulumela phansi, khulumani kuzwakala ukuthi nithini kulolu daba. Mase uthi wena hey nibuza ngoba nani amadodeni musukusangana, musukuba nomsangano. Uyabona ukuthi mayiqala lo show sibiza abazali, sasinesiza sokuthi bazali velani ngoba khona esifuna ukuyithola, kodwa kusuthe wafaka omama. Sengiyakutshela ukuthi omama-ke bona why bebebekezele. Ukubekezela bakufundiswe wogogo, ubona ogogo bebazi ukuthi yiyo vele into ekhona. Ogogo mongabe ubalelele abaningi babo baye beqhakambisa ukuthi eno-14 wayesewunkosikazi. Usho ukuthi ngoba ogogo bebechoma ngaleyo nto, nathi into esingachoma ngayo manje ngoba yayenziwa cha. Thina simanje siyabona ukuthi ayekho unkosikazi ona-14, ayekho unkosikazi ona-15. Kwasithembu leso ngoba isithembu sifikile sangena-ke ngaphansi kwesiko, kodwa sibuza ukuthi-ke isithembu kahle kahle bekuthiwe esomuntu ongabafuni abantu besifazane ongabahloniphi yini. Sikubuziswa yini lokho abantu abasenzayo abaphambi kwethu ukwenza kwabo? Uthini-ke wena uthi nina nikhulumisa okungazi, sikhulunyiswa ukwazi lokho okwenza ukuthi sikhulume nokubona, ngoba sesiyabuza ukuthi uma kuyisiko pho leli siko beliqaliswe kutheni umuntu owenza lesi sithembu akabahloniphi abantu besifazane na? Bekuyikho yini lokho? Sengikhuluma into ey'ningi Nkosi yami, ngiyaxolisa, ngiyayixolisela, besixoxa lana. Akumina kodwa creshaltayo, ayibo ngiyacreshalta ngoba ayibo we guys, sifike sibuke i-TV show kamnandi lana, nisithi ama-views enu sengixakekile. Amahleke uwabiza wathi lapha kuyilo nimxoleleke, nimxolele ngoba futhi nani senibehave njengaye. Leso zathi sokuthi ngithi nimxolele ngoba nina nimbiza ngo-pick me, kodwa nani niwo-pick me. Kusho mina-ke, mina ngikusholeni lokho. Uma amahlethe why nijaji uSibindi nimbiza ngoSikhotheni ngoba nani nithandana noSikhotheni. Nawe ususho khona manje ngoba uthi wena why sijaja uSibindi ngezinto ayibona ku-TV show kodwa amadoda enu awuSikhotheni. Niyafana, kumele umxolele-ke. Umxolele. Mina kodwa engikubukayo-ke mhlampe-ke engiba-excuse ngakho ukuthi basabantwana
nginayo le nkolelo yokuthi mawuse under 25 mhlambe umqondo wakho awakasanguluki kahle. Uma ususangulukile la usubona khona izinto for lento eziyona. Yezwa. Mase usu-right awu-defend. Mase u-right usudila ngeqiniso awu-defend. Naba o-N RSOD. Wayemnini ebhuli yabo enakho ukuthi abanye abantu besifazane banjani. Iqiniso lama nayo ukuthi ubhekene nani eni. Yes, iqiniso ladila naye. Simzwile yakhe manje useyachaza ukuthi khona kunje. Awu pretend ngeqiniso. Eqinisweni awu pretend. Yingakho nisinina abakhulumayo nabo mababo babekezela nabo babhitha. Nami ke ngibhitha ngoba ngiyakhuluma ngithi nisho njalo kodwa mina nakho amazwi ngishiya nawo awu pretend ngeqiniso. Eqinisweni awu pretend. Abazali bashawa into yokuthi bakhule kunormal esikhathini sabo ukuthi umuntu wesifazane uba nje. Safika ke thina sithini angilona irobot. Angilona nje irobot. Ngihloniphe, sihloniphane, siphilisane. Sibonisane, sixoxisane. Ngoba manje lento ayenzeki esayidini elilodwa kuphela. Lento yenzeka both sides. Mawukwazi ukunginika inhlonipho nami ngizokunika inhlonipho. Mawuthela uthando nami ngizokunika uthando. Yabo, mawuprovide sizobambisana. Akusizwe scam lento. Le ephilwe wogogo noma le yomshado. Futhi anoke nakusesewegazi ukuthi lapha emshadweni abantu besifazane abashadile, obhuti abashadile benomalume nobaba. Yazi ngihleze ngiyibuza lento. Ngiyibuza lento ukuthi yenziwa yini? Ubuke nje lapha emsebenzini la utohoza khona obhuti abashadile nosisi abashadile. Ubuke umehluko ukuthi hayibo osisi bashadile obhuti abashadile. Hayi bangcwele ngiyanitshela. Emshadweni osisi bashadile uyabo usisi lingaphela usuku lonke lobethe umnyeni wami. Mase uyahamba uhlale eduze kwabhuti oshadile. Ngeke uzuzwe into. Ukunalokho uzobona elako Instagram mhlambe elobethi shi kuma caves osisi. Usayibo ukuthi ushadile. Bakhohlwa ngempela obhuti ukuthi bashadile. Mase kusuka labo sisi laba ke engizosiba ne-pick me behavior bazodefenda bona labo ubhuti. Ubhuti yena engahlala i-hour noma kuze kube 6 hours ku social media ebuka izinqa nje ku social media eshadile. Kulo 6 hours usizi mhlaba shade naye ulobe eshilo nje ukuthi umnyeni wakho ulobe ehlisa nje enyusa izinqa escrolla nje izinqephela akabheki business akabheki mhlawumbe umuntu yabo azokhonekisana nge-social media befundisana into ubuka izinqa. Nkosikazi wakhe lobe ethini ngapha eceleni umnyeni wami yena uyaxoxa umnyeni dasibuka la. Nami bengizokhuluma ngo-pick me ngase ngathi ngixoxela izinto eziningi ngoba isikhathi angisabi naso. Ngizama ngazi ngizokwenza kanjani nge-YouTube channel yami isikhathi asikho guys ngiyaxolisa. Bengifuna ukuxoxela nje ngo-pick me ukuthi amahle mxoleleni ngoba nani nifana naye. Hayibo uSibindi thina sesabuza ukuthi imizwa ivuswe yini uma uSibinda engondli. Yabo sibuza ngoba i-TV show siyibukile bangcwele. Siyibukile bazalwane i-TV show. Sisazokhuluma ngelento esiyibukile ku-TV show. Kuma sikhuluma ngokuthi social media uthini. Owangesi ngisazokhuluma nge-TV show. Kuma ngibuya ku-social media. Ngoba manje into yokuthi egcineni sekuvela into ethi stay. Kushiwo njalo kuthiwa hlala kodwa ngizoshintsha. Phela loya marry me now or will you marry me stay kodwa ngizoshintsha. Kunali iculo la ubani konjalo mfana uJustin Bieber.
uJustin Bieber ngiyaxolisa ukuthi ngathi ngizoshintsha kodwa ngeke ngize ngishintshe. Kodwa into engiyifunayo ukuthi hlala ngoba ngeke ngize ngimthole njengawe. Kodwa-ke akukho engizokushintsha kodwa hlala. Ngoba phela uthi akondli. Why ufuna wena sumeqhutha kondli? Awuyona ngithi pick me. Awuyona pick me. Why worried ngembuzo esiyibuzayo? Ngoba futhi ayibhekile naku i-TV show esibuzisayo. Ayibhekile naku i-TV show esibuzisayo. Hayi bo usuyaphakama. Uphakama usuthi nani nithandana noSikhotheni. Yeah. Ngingambhekela ubani umuntu ongahloniphi emhlabeni. Ngingambhekela ubani umuntu ongahloniphi emhlabeni ngoba inhlonipho iyodwa ingakulethela imiliyoni. Ukuba humble nokuba kind nokuchitha abantu njengabantu ungababukeli ukuthi ngoba ubani unani. Lokho nje kukodwa kungakunika imiliyoni. Singayixoxa leyo ndaba leyo. Siyixoxe malivela ithuba lokukhuluma ngenhlonipho. Mase-ke sibuza ukuthi ngoba inhlonipho siyayifanisa eduze kaSibindi. Siyayifanisa. Siyayilinganisa. Inhlonipho iyamhuba uyabaleka. Mase sithi-ke if anjena uSibindi kuma-family members akhe ekhuluma kanje kanti niboneni kuye zingane. Uyafika wena uthi lo mbuzo usuwubuzisa ukuthi sibhitha. Uyabuka ukuthi uyi-pick me nawe. Njengo-Amahle lo uthi kanti ukhuluma kanje niyafana sithandwa sami. Mhlawumbe ubungakunakile ngawe. Wena into mhlampe-ke noma ekusithile uyi-fan. Ungabi-ke i-fan. Ungabi fan kakhulu ukuze kube ne-comment yakho ihambisane nokuthi uyi-fan. Awusasho into eyiyona. Usukhulunyiswa ukuthi uyi-fan. Ngoba phela manje uma Amahle ethe kubuzwa imibuzo ngoba nakho nithandana noSikhotheni nixeka nithandana noSikhotheni. Ususho lana amazwi akhe futhi. Waphindelana amazwi kaAmahle. Ngoba phela kuye kunjalo. Kodwa kuwa kunjalo. Sekunjalo nakuwe. Usana uSibindi usebuzwa imibuzo eminingi nilabo ngiceka nikhuluma kakhulu kodwa zenu. Yazi leya TV show ngisho ingena. Ifika ingene nje ingane iziqhamuke ezimodeli zime lapha yana ezitebhisini. Lezi izitebhisi beme kuye kudlule ayikho iphasi ukuthi viewers masenibukile nidlu shut up. Ayikho. Wena why ufuna sithule? Pick me bakho. Kodwa-ke ngingakuhlonipha futhi ngisho ukuthi ukhuluma iqiniso uma uthi wena thulani we-fix ngoba kunezinye izinto ezinkulu ezenzeka eSouth Africa ezithinta umphefumulo wethu. Yabo lapho ungihlulile singalwanga mawuthi thulani. Yangizwa? Ngiyayibona into olwa nayo. Futhi ngeke ngize ngisixoxe ngithi angiyiboni leyo nto. Kodwa mawuzothi thulani ufix ngoba lapha ezweni izinto zibheke phansi. Why i-TV show igcwalisa ngapha nangapha zibe zingaki izinto? Cha, ngisho ukuthi ungishaye ngenduku ekhona. Kodwa mawungithulisa ngoba uyi-pick me sorry. Ngeke kwenzeke lokho. Ngeke kwenzeke. Kodwa mawuzothi fix lapho usukhuluma nabantu awusiboni nje isikhala sokuthi nayo into esiyenzeke emateksini awukhulumi ngayo. Ngoba nami ngishawa uvalo lokuthi asiphephile la eSouth Africa. Asiphephile indlela ongenzeke ngayo. Ngoba manje shuthi ukuduma uhambe nemoto usangenzeka ulimali. Ngobani? Kunabantu bamateksi abacasukile. Bethi kuyiswa ibhizinisi labo. Kodwa bengasicabangeli ukuthi khona ezinye izindawo ezidinga ukuthi singene kuzona ngalezi imoto. Yabo mawuthi silwe sibange leyo nto leyo ukuthi fix wenziwa yini ukuthi ungakhuluma nge-TV show kakhulu kodwa nasi isimo sibhekene naso manje.
Ngisho ngabe kuthiwa ividiyo yakho ifike kubantu abawu-15 kodwa ukhulumile ngalento, ngiyakuzwa. Kodwa uma uzongithulisa ngomqondo ukuthi nibhitha sebesikhweshini izinto esingayiqondi, sorry bandla, sorry. Yabo yona le yamatekisi iyangiphatha kabuhlungu. Ingiphatha kabuhlungu ngathi, ingiphatha kabuhlungu ngalo mndeni. Ingiphatha kabuhlungu futhi ngokuthi saze sabhulishwa eSouth Africa kwathuleka ngoba lento le i-bullying yangempela. Ukuthi sesisolawula ukuthi hamba ngani. Yimi engaziyo ukuthi ngizovuka ngiyephi. Ama-planes ethu shuthi sesoblanelwa abantu bamatekisi ngoba yibo abafuna ukuthi asihambe ngamatekisi. Asisayigibeli-ke imoto, siyafika e-taxi rank. Sigibele ngani uma ingekho imali yokugibela iteksi? Asisahambi-ke ngemoto ngoba kukhona imoto yomndeni ngesizathu. Kuthengwe imoto ngesizathu. Ama-Uber akhona ukuthi asisize kulezi ndawo lezi ey'sheshayo. Kube khona ukuthi kudala naninzi njani. Zingaki izinto esey'shintshile manje? Masizobuza ukuthi kudala naninzi njani. Sizwe ngabo. Ngempela amateksi owner bafuna sizwe ngabo. Bafuna ukusiphatha ngalolu hlobo abasiphatha ngalo. Ihlazo futhi abalenzayo abekho abavelayo abadabukela lo yamndeni. Iy'nkulumo zabo njengoba bevela ku-social media, yonke into abayikhulumayo ihambisana bathinta ukuthi kushiswe itekisi. Abanandaba nomphefumulo, okusho ukuthi abanandaba nalabantu ababasevisayo, kodwa bafuna umphakathi ume nabo. Umphakathi bayawuphoqa manje, baphoqa umphakathi ukuthi awuhambe ngamatekisi. Hawu, sesaphila isikhathi esingasazi. Ukucindezelwa bekukhona kudala sekubuyile-ke manje. Sizocindezelwa amateksi owner ngoba yibo shuthi kufanele bephumelele. Kahle kahle sizosebenzela bona. Ihlukephi lento nalabantu ade kuthiwa bathatha imali kubantu abarana amabhizinisi bakhokha kubo. Okusho ukuthi nathi sesiphoqelekile ukuthi umnyakazo wenzayo siyophosa lapha ematekisini ngoba fanele sihambe ngamateksi. Uyabona-ke le into eshubile esithintayo ngempela. Engibona ngathi lana sekufanele kusukume wona umphakathi, kusukume thina. Ngoba egcineni yithi kuthiwa sihambe ngalamatekisi. Asinayo imali yawo. Singenayo futhi imali yabo abawuhloniphi umphakathi abawusevisayo. Asikwazi futhi ukuthi belimaze elinye ilunga lomphakathi sime nabo. Ngoba bezosimelwa ngokuthi kade babekhona. Bakhona abawenzi umehluko kwibhizinisi labo, ukuphatha kahle abantu, ukuphatha abantu ngenhlonipho. Kodwa bafuna ukugwamanda futhi abantu. Bayasi-owner, bafuna ukusicontrola. Hayi, yimbi into eyenzakalayo, yimbi. Lento yamatekisi namateksi owner yimbi. Nokuthi futhi bona sekunormal kubo ukuthi banezidumbu. Mina ngiyasaba-ke guys. Ngisaba ukuthi nje sizolimala. Hayibo, ngisaba ukuthi sizolimala, asiphephile. Yena siphephile singaqhubeka njengathi yonke into inormal, ayikho into enormal. Ngoba futhi bafuna thina abantu abamnyama yithi abasilawulayo. Abazobheka ukuthi le moto le isinabantu abangaka. Sekumele ucele manje, uyocela emgwaqweni ukuthi ngifuna ukuhamba nomndeni wami abantu abangaka. Siconfirm kwabanye abantu. Impilo enjani-ke leyo? Hi guys, bye.